Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Face Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Okwesithathu sikhuluma le ndaba. Usalo nesithembu, lezingane zesithembu, abazali bakaMpumelelo ngoba le ibiza abazali bakaMpumelelo. Kunodade-ke ubona indawo yokuthi umayeni uyadeleleka uyasukelwa kwezinye izinto ezivela la ku-social media. Ake ngisebenzise yami i-channel ngingalandeli okushiwo kwezinye iy'ndawo or kwiy'nkundla zokuxhumana, ngifundele comment nenye-ke mhlampe engicabanga usosela kuyona. Niyamsukela kodwa umayeni ungenaphi akazange avume isithembu saMpumelelo. UMpumelelo akazihlawulele izingane zakhe, niqala izinto zenu nina zingane bese nifaka thina kusho ukuthi-ke usekukhuluma ney'ngane ukuthi manje iy'ngane zenza izinto mase kungena abazali. Kusukela-ke umayeni angeke ngazi ukuthi umqondo wakho dade bewukuphi ufika la ukuthi umayeni uyasukelwa. Kodwa ngitshele ukuthi ungenaphi, uqalephi ukungena. Umayeni uqale ukungena ku-season 5, uMseleku efika kuye njengoba kaMpumelelo emtshela ukuthi kunendaba ekanjena, ilena indlela abacabanga ukuthi bazozama ngayo ukulungisa. Ngizothatha i-example yasesikoleni ubone ukuthi umzali ungenaphi. Siza nayo kahle futhi ngenhlonipho, akukho la kuliwa khona, okay? Esikoleni makunomntwana oka-grade 8 ekubhaliwe ukuthi abazali bakhe obani, mase kuba khona into esisolakala ngumntwana engekho kahle noma ngabe aphathekile emzimbeni noma ngabe yini, kuyaye kufonelwe umzali. Ngike ngenze i-example nge-pregnancy, ingane isesikoleni ukuthi sekwenziwa njani ey'koleni. Umzali uyeza azolekelelana nothisha, ahlale esikoleni ukuze abheke ingane le esesikoleni izofuna imfundo kodwa injani, ikhulelwe. Ngathi le system engabe u-government eze nayo ngazi ukuthi iqala nini, iza kahle ngoba izofaka umqondo wokuthi ingane enye isabe ukuthi if ngenza lokhu mase kuba imiphumela ilena, okusho ukuthi nami uma uzobe semagcekeni esikole. Ngiza nawe kahle dade ukuthi ungenaphi-ke umayeni kodwa angizile ngokungamhloniphi kule ndaba. Uma-ke sekuvela ku-season 5 uMseleku uba nomayeni baba nengxoxo yokuthi kunengane because sekunoma wengane la bangena khona ukuthi benze njani bona ezabazali baMpumelelo. Bakhokha inhlawulo mawuse kufanele kube khona inhlawulo. uMseleku uthi yena engamlekelela uSibindi if kuwukuthi uyalobola. Umayeni-ke uphika eyokuthi uSibindi ejahe umshado ebe emncane because uzosala nomakoti kaSibindi or nonkosikazi kaSibindi ecomplaina kuyena ezumamezala uSibindi senza indlela engaqondile. Uphuma negama lokuthi-ke akukhokhwe inhlawulo. U-season 5 lo Thandweni Isithembu la eqale khona umayeni engena. Uzuyilalela indawo engimfaka kuyona ukuthi ungenephi kodwa asimcindezeli or angimcindezeli. Kuhle-ke futhi engene-ke dade ngoba manje maye umzali wengane kufanele kuvele ukuthi akakuvuni lokhu, akakushayeli ihlombe, umephi ukuze isithombe somzali ongale azi naye ukuthi noma le ngane yenza nje kodwa abazali bakhe bathini kuye, ungena lapho-ke. U-season 5 useba negama lokuthi-ke akuhambe inhlawulo kuqala. Ku-season 1 wezingane zesithembu abamshiyi ngaphandle ngoba umayeni ubani, uma kaMpumelelo. La uMpumelelo esenza khona iphutha alenze kude noma elenza uma wakhe engekho liyafika kumzali. Bangena lapho-ke abazali ngoba manje sewubani, usewugogo. Ugogo utholakala kuphi ukuthi yena uma kaMpumelelo. Manje mawuthi-ke siyamsukela, mhlampe-ke ke ngithi-ke uthathele ekutheni uye okufanele akhiphe imali or ahambise iy'nkomo. Asilazi iphakethe likamama kodwa emazwini akhe kungaba ukuthi mayethi akukhokhwe inhlawulo kube yinto engathi ba-ready ukuyenza mase sesifike
la sesibuke khona le TV show ngizohlanganisa, or esesilandele khona le ndaba iminyaka emithathu ehlukene. Mase kuba ngathi into eyenziwe neyenzekile akekho oyaziyo, ngoba onengane okuma wengane usengena nokuthi awenzanga lutho ekhaya. Manje la sekusala khona imibuzo ukuthi kanti le ndaba yokuthi damages or lobola sekuyi-storyline yini, ngoba phela manje uma abazali bebona ukuthi bona bayalungisa la, okusho ukuthi kufikile ukuthi bazokwenza lokho. Amathize-ke avela ukuthi mhlawumpe imali beyingekho, or indaba ye-distance, or i-culture le yangale ithini, kwenziwa njani, abasibekelanga lokho. Azabe khona-ke ungene ngokuthi umseleko uqale kumama wathi nangu umfana wenzeni, sizokwenza njani. Abazali-ke bengane bayingxenye yale ndaba ethinta abazukulu babo. Okay, isizwakala kahle-ke manje. Uyabona nje ngoba uMayeni emile endabeni zikaSibindi elandela ukuthi wenze njani, noSibindi ungena la enimkhipha khona kulaba abathatha bakhe, ngoba naye useqalile ijeni yokuba umzali. Le yaMayeni ijeni yokuba umzali, ukuthi yes akumnandi, ngoba vele phela abantu bazothatha ngendlela engafani, bazokhuluma bethi mhlawumpe eceleni nje akanendaba, maye ku-TV wenza nje. Kodwa-ke mina ngoba ngimzwile ku-TV, yila engithi-ke akangasukelwa ku-TV kuthiwe uthe wathi. Ku-TV ukhalaze ngokuthi umfana mayeshada emncane amakhosikazi azokhalaza kuyena, ese-complain-a ukuthi-ke ma akwenza ukuthi wenza ukuthi, embangele i-stress. Kanti umfana akashade esenomqondo already ukushada ukuze ezokwazi ukuthi wenzani namakhosikazi akhe, angabukeli kubaba ngoba ngeke konke kufane. Uma wakhiphile amagama anjalo eluleka umfana, yila engizosho ukuthi-ke kodwa niyamuzwa ukuthi uthini. Ney'ngane zamantombazane ukuthi njengoba befisa ukushada, bayazi ukuthi impilo mase belaphaya emzumbe ngeke ifane njengoba bekubo, ngoba sebezoqala imithetho ehlukile kusukela ekutheni bagqoka kanjani, benzani, kunendlela nabo abaphila ngayo. Ikuphi-ke la asevele khona enza izinto esizothi hawu, uyabo, kwaze kwayiphutha-ke lokhu. Inkinga-ke yenzakala lapha idadeni, kunoThando Nesithembu, ishow efike namakhosikazi kaBaba uMseleko. Makufika amakhosikazi kwahlukana la ku-social media ukuthi ngingena kule group yalo nkosikazi, ngingena kule group. Mase-ke kuba inkinga, kohluleka ukuhluza ukuthi kule simo noma ngaba wukho kule group, alikho iphutha elenziwe uMayeni. Into nje sifisa ukuyazi njengoba sebeqalile kwi-TV show bayibeka, because besingeke sikususele ekhanda ukuthi uke wabeka la magama ukuthi akuhambe inhlawulo phambili, because umshado bebancane, babukeka ngathi bonke abekho ready. Ilana-ke sesibuza ukuthi kanti iphelele le ndaba. Sibuya nganene futhi, aseyibuzi ngokugamanxa, aseyibuzi ngokudelela ukuba umama, aseyibuzi futhi ngokuquestiona isandla sakhe sokukhulisa umntwana, because sinakho ukuthi ubuka kubani umfana, siyakubona lokho. Kwangathi ngiyashumayela kule video bengaqondile. So mawuzothi siya or uthi uya usho kimi ukuthi ngiyamsukela, ungenile ku-season 2 uphela nje uMayeni ukhona kuma-meetings uphakathi, ngobani? Nangumntwana omfakayo, noma ungakubuka ukude uthi akangeni ndawo, kodwa-ke egameni lokuba ugogo egameni lokuba umama kaSibindi. Ubonile ukuthi wonke amanye amakhosikazi awabizwanga kwi-meeting ukuthi-ke nalo udaba olukhulu. Kubuzwe bani? Uma wengane. Ngoba ekugcineni fanele naye kwezinye izinto alibeke igama ukuthi uthini kwizinto ezenzeka nje. Mina-ke ngikuthandile lama-TV shows abazamanga ukufihla ukuthi uthini, wakuveza akushoyo. Akuvezile ekuqaleni ukuthi uma beshada bebancane bazokhalaza kuye.
3 years later kwenzakalani? Bayakhalaza, abekho happy ngezinto ezenziwe uSibindi, indlela afuna ngayo isithembu, ayibajabulisi laba abathandana naye. Ukube besemshadweni ngabe-ke manje sekunama-meetings ukuthi uSibindi ewubaba wekhaya, ewuhusband, wenze nje, wenze nje. Yikho-ke ngithi hhayi, akanikwe leya ngubo emhlophe ende. Nayebo leya ngubo emhlophe leyana yogogo Prophet, yogogo Prophet bani. Akanikwe yona, kodwa-ke engasithatheli engizini ey'hlahla, kube yingcono amakhandlela amhlophe namanzi. Kungasebenzeka. Ngoba yonke into aseyikhulumile ngoSibindi, ngiyadlala njalo guys, bakithi. Mina ngiyayidlalela. Umqondo wami-ke uyathanda ukudlala vele uma ngenza ama-video kanje. Akanikwe leya ngubo, amanzi eku-5 litre, amakhandlela amhlophe. Ngoba kwey'hlahla ngeke. Abakhona manje abazazi iy'hlahla, ogogo basuke bahamba bengasibhalelanga phansi. Ngisho ogogo bethu-ke. Our grandmothers, ngisho laba, hayi ogogo laba. Ngisho ogogo bethu ukuthi basuke bahamba bengabhalanga ibhuku ukuthi lesi sihlahla yilesi nalesi kuze sibambe okukhona. Ogogo laba esibalela ku-social media, banokudideka guys, ngiyadlala, ngingaze ngingiqhathe. Bengithi akanikwe ingubo ngoba yabona eyokukhomplayina seyifikile. Ingane yesibili ngokuthi mhlampe uma enzelwe izinto engabi responsible uzosuke ebona ukuthi akabe busy sezintathu. Kwakona ukuthi umqondo wakhe umbiza emshadweni njengoba esewubeka nje ukuthi lo mshado wakhe uzohamba ngesintu. Siyasizwa-ke isintu ngeke sesichaze mhlawumbe uma kuthi isintu esimfikela ngamaphupho, umkhulu wakhe, ukhokho wakhe ofika ngamaphupho, kodwa izenzo, indlela anyathela ngayo, i-character yiyo na, inhlonipho, umqondo kosabalela ukuthi uyobelalela amakhosikazi amathathu, mangabe mathathu mabili, awu-7 ngoba efisa 7. Ukuhleka kwakhe mayehlekwe ebuza izinto ey'balulekile kuthini khona. Uyabona? Kodwa eyamayeni-ke ungena egameni lokuba umzali. Uyabona? Injalo-ke sithando sami. Ngeke abaleke ngisho kuthiwa kuyafisa ukuthi ebaleke. Into e-wrong ukuthi sibe-ke nokumdelela kodwa sibe simuzwa kahle ukuthi uthini. Into-ke e-wrong ileyo-ke. Ukuthi sisuke sifune le ngekho kodwa sibe simzwile ukuthi uthini. Ngoba ngisho nakho ukunqanda ukuthi iy'ngane zingabi ningi ufaka kuye umfana ukuthi ithini i-plan ngabantwana. Ngoba manje lokhu kudidiseka kwakho kuba khona iy'ngane uzosala usenkingeni. Nabo basale besenkingeni. Njengoba manje kubuza ukuthi kanti inhlawulo ifikile noma ayifikanga. Angithi kuyaye kwenziwe njani. Bakuchaza futhi lokhu ukuthi ukuhlawula kuhamba kanjani. Bazwe umndeni kamama wengane uthi ungena lapho-ke. Ungena hayi dade ayikho into esizoyenza usengenile. Ngisho isizini elandelayo futhi usazophinda angene. Ngoba ngithi phela iy'nqumo nomfana azenzayo ey'balulekile. Uma esezenza uzoba inform abazali ukuthi-ke sengihamba ngala. Uyabona? Sengishintshile le ndlela sengihamba le. Maye ngayihambi le ngizama ukulungisa la. Ngihluleka la. Yilokho esimenza ukuthi simjaji ukuthi ayingeke. Kwangathi kwazinto ay'funayo zonke zidinga ukuthi kukhulume abazali. Zonke zidinga umzali kube huyo nezwi yena acashe ngemuva. Kube ukuthi-ke siyazi ukuthi abazali bakho obani banemali. Ngoba nakho lokho ukuthi nje uyalobola manje uyashada. Mayengake bekwe eceleni nje kuthiwa vezo yakhe imizamo ithini ngiyihasla usho njalo. Mina ngihlekiwe guys ngoba kuhlekisa nani niya understand isimo sami esingekho right. Ngihlekiswa ukuthi kwamshado uyakhuluma nje. Uyabona ukuthi umuntu uyakhuluma mhlawumbe akazi ukuthi into ayikhuluma ngayo ijule kanjani. Yingakho-ke banamagama ukuthi kwalento ayenzayo ubaba akayazi. Sixakwe-ke thina ukuthi usho kanjani manje ngoba wena uhlala ngaphansi kwesihlahla ulalela ubaba wakho kusho ukuthi nawe awazi lutho kwakhona.
Uhlala lapha ngaphansi kwesihlahla ulalela ubaba wakho sizwe ukuthi hawu bakithi. Kanti yini inkinga efuna ukulungiswa kuye? Yabo nje laba sebemkhomba ukuthi uphethe wakadlamuka izinto ay'khulumayo. Nokungabi serious, isimo si-serious. Yabona nje ukuthi abazali bakhe babizwa imihlangano naye usewumzali. Kodwa lokho ngathi akurejistile ekhanda lakho ukuthi nje ulaphaya kumayeni nobaba uMseleku bakhuluma naye ngey'nkinga zakhe ingoba beyabazali bakhe. Yena ungena nini-ke kwezakhe iy'cathulo zokuba ubaba, zokuba umzali. Kufike-ke o-anti abangamaxoki, hhayi lona umfanele uSibindi, akekho ozomfanele, ake simbone ukuthi wenze njani ngey'ngane. Angithi uyafundisa? Asimbone-ke. Hhayi i-stress sakhe kufanele ngabe une-stress sokuba yingane engabi ne-stress sokuthi ushaye isinqa. Yabo nje mase kuqala lokho akhuphuka lawo magama ukuthi umshaye wesinqa kanjani, vele kuthi angithi abamshaye. La bazohlangana naye khona, bemshayele lokho. Akekho worried ngalutho. Yini? Ucashe emva kwabani? Kamzali. Ukuzesha ukuthi kanti mina ngubani? Uwubani? Ngoba simazi ngothando nesithembu thina. Sike samazi before ezenza sengathi usenegama elikhulu unamagalelo athile. Angisho lokhu ngokumhlaphaza isithunzi sakhe njalo guys, ngoba into ibuye ingahlali ngendlela e-right. Angisho lokhu ngokumdiscourage, ngikusho lokhu ukuthi ekusebenziseni igama likababa kodwa ebe enza izinto ezingaqondile. Yenzeka kanjani leyo nto? Uyayibona? Ukuthi-ke uthi mina ngizongena noma yikuphi because ngingane kabani. Akenzi kodwa izinto ey'right. Asiphiki ukuthi uwubani, ingane kabani, kodwa wenzani? Wenzani-ke? Wonelani ungalungisi? Lungisa phela. Zithobe futhi uma uzohamba udala iy'nkinga. Musukudala iy'nkinga mase uyakhukhumala. Hewe guys, mina ngiye ngiyibuke leya song ngiyishiye phakathi ngithi le ngane bazoyishaya le ngane. Le ngane le izoshayeka. Kube ukuthi-ke sengikhontrola imizwa yami ukuthi nange sesenza into esiyenziwe usiyacela ngoba usiyacela njalo uma ngimlaleli ngivele ngithi mina kanti lapho Lundi ngempela usiyacela uphume egcekeni kubo ahloniphe umphakathi kodwa kube badelele bonke. Ngoba phela kufanele kube khona ilanga lokuthi usiyacela akatholakala uzoshitha ishow kwenze njani usitholile isibhaqa uyarecover usiyacela uyasebenza manje ngoba ngwayena le TV show angazi angifuni uqamba amanga ngibuye ngithule ngokuthi mhlambe sesincisha le ngane isinkwa uma sesizokhuluma kakhulu sithi ayivale kodwa nje angazi indaba siyo siyacela futhi base bezama ne-channel yami bethi ayivalwe ba-reporta into zami. Izinto zami engangiyikhuluma la i-channel yami nje iblockwe. No, siyacela bebengirephothile. Angazi sengikhohlwe nokuthi ngangiyenzeni. Ngangithatha amavidiyo abo kuphi. Njengoba kukhona abangibelesele bethi sicela i-full video. Ayikho.